Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya, ume Onika. Namhlanje ngizokhuluma ngendaba yehlane. Uma usuke ubona abantu baya ehlane, baya ukuyokhuleka noma bayophahla ehlane, iyafika le moment le uzizwa ukuthi mawukhuleka awufinyeleli umkhuleko wakho. Umphahlo mawuphahla awufinyeleli umphahlo wakho, kuba ngathi awuzwakali. Reason for that, kukhona imizi edinga inhlambululo. Kunemizi edinga ukuthi manje kulungiswe imisamo nani. So kanjalo ufana nokuthi usebhodleleni elingavuleki. But ihlane is a perfect place where la uzozwiwa khona abadala ngisho naye uNkulunkulu. So ukuze abantu bayehlane bayosuke bayohleba nomdali ngisho including nani namathongo neyingelosi, because of la ekhaya kubusa isilwane, and isilwane always interferes ngama ideas and decisions akho. Ukufile ukuthi man yazi I'm planning everything le ngiyiplanayo ngathi kunomuntu ongizwayo. Akunadlozi ozoliphupha lisethuneni ngaphandle wokuthi uboniswa ithuna kunenkinga ethuneni, noma uphuphe umuntu angcwatshwa. That's how ithuna comes in. Kodwa idlozi elidinga nanoma ngabe lithiwa leli dlozi kukhona umuntu oliganyele, which is it's a story for another day. I don't believe kukhona umuntu onepower wala emhlabeni ongaganyela idlozi ngaphandle ukuthi uyaliphandla emndenini ngokushisa izinto ezimbi ukuthi lingakhona ukungena. Lithi malingena lithola intuthu yobuthakathi, then ke we are talking a different story. Kodwa ke kukhona ledlozi leli elizoziveza ngokuthi eish mina ngafa kabuhlungu, liyableeda, nemncwabile lo muntu kodwa uchamuka ngokubleeda kakhulukazi. Maybe umuntu wathi uyenze abortion washona, then uchamuka ngalelo gazi elithize nesign la like indawo la igazi liphuma khona. Then that's when you will see umelaphi abuza ukuthi ayibo kukhona umkhuloza avuza igazi. Kukhona abanye abathi mawuthuthu uyabahlola uvusa amathonga kubo uthola ukuthi ayi ngempela ulela uboshiwe izandla. Kukhona ziziningi lezinto lezi, kodwa indaba iyasehlane. Kula ungakhona ukuyobakhulula khona. Kukhona nje abantu akufanele bayihamba ihlane hayisuka kungasuki phansi. Kusho lo muntu wamela aphile ngehlane because of now you look at maybe mhlamba usebenzi awuna income ethize, and also awukakabi ready ukuphuma ekhaya because of abofeleba abathakathayo emakhaya emndenini. Abanye baze bahambe emhlabeni baloku bayenza, and your time is running and you are not getting young any soon. So abantu mawubathola basema entabeni nasemanzini kusuke kuyoncengwa khona kuyo-communicate lapho, ngaphandle ukuthi futhi nakhona ukuthi nizikhulumeze umndeni ukuthi akuhlambululwe so that imikhuleko nemiphahlo yethu izokwazi ukuzwakala. Ngisho nanoma ngabe kuthiwa kuyolandwa abantu abadala, balandwe ehlane ngoba iyoyenza umsindo emadlozini. Wena njengoba uthatha ugogo wakho nomkhulu wakho abangcwabele khona la eGoli, you'll find ukuthi abokhokho bale emakhaya, so uzoyenza umbango unnecessary, umsindo unnecessary, because uzobashiya abanye mawungathi uyemathuneni one by one. That's why bazochamuka ukuthi and then thina ushiyelani. So the best way yokuhola bonke
kuthi ngibiza ababo mama bakubo baba bakubo goga bakubo mkhulu ukuthi tetani phezukwa le ndanga emhlophe ngizonilanda nginibonise la ngihlala khona. Namhlanje you find abantu abalala phansi kwemicamelo nani basuke bayenzile, especially abantu abacashile. Like for instance, mawucashila ukwazi ukuyobiza ibongo zakini amathonga akini emcashweni. Kunamathonga khona already. So uma ngempela kuphuthuma, the only place ongayenza just at the center of your room or your apartment la ulala khona, uyakhuluma mawuceda ubuyisela izinto. Akuna specific ukuthi ubeke umsamo wakho ekhoneni. Uzozibangela umsindo unnecessary spiritually. Kodwa kaningi makube ucashile usemcashweni ihamba ihlane hayi into yokudlala. Vuka ekseni isikhathi sasehlane starts from 6 a.m. Kodwa makuyi winter kunabafana abashana la ngaphandle abalinde nina bazonikeka. So you must check your safety. Cala ngo-6 ekseni, 9, 12, 3 you play along those time 3, 6, 9, 12. Ngoba ingelosi nengelosi, yes kuyaye kenzeke ukuthi ngifuna u9 angishayile ehlane. Ufike ku because of delayment, udelaywa ingelosi vele kufanele uyithole. Mhlambe ufike ngabo 10 to or ngabo 9:30. Uzothola ingelosi ye-assignment ethize. That's why abantu abaningi every time mawuyehlani nasemanzini you experience different signs or feelings because of ingelosi zihamba ngesikhathi. Nithi niyangena, hayibo namhlanje amanzi nihlezi niyakulawo manzi, kodwa namhlanje waba namandla kangaka or la manzi kwanyaba kangaka kenze njani, zihamba ngesikhathi. So nizothola ingelosi ezigijimayo uma nawe your energy uza uprepared, uhlambulekile, yonke into izinto zakho zithi. Ngikhuza kakhulu kwi-sex, alcohol, isiphithiphithi. Uma uwenza izinto zengelosi noma zedlozi, ithathe njenge-treatment, no sex, no alcohol. You eat certain food, then uzozwakala. Ungathi namhlanje ubuye ukuyosketshiwa noma namhlanje ubuye ukuyolala nomuntu bese kusasa uye entabeni. You are playing marbles. Emakhosini Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya. Please like the page and also subscribe. Amen.